masihleka ubibona ukuthi unohle kanjani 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 masihleka ubibona ukuthi unohle kanjani. Siyanibingelela si-LID Media, sacela ukwazi ukuthi sikhuluma nobani lana namhlanje. Yebo sawubona Sandile Macaba. Mhlawumbe sikhuluma nobani lana namhlanje? Khuluma noNompumelelo wakanjili Sibongo. Siyambona noMpumelelo wakanjilo emidlalweni wayezomabona kude umkhokha namanye ngeke ngize ngabale. Mhlambe ungathi ukuzichaza ukuthina kancane usitshela ukuthi ubani wenzani. uNompumelelo Njilo intokazi evela eNgonyameni ngaphansi kwesigodi sikaCele ngokuhlala njengamanje ihlala eMlazi kaJ. Nompumelelo is a performing artist, aphinde futhi abe iCEO Okamalandela Production, where we doing acting classes bese senza indlamu senze I dance actually senza yonke inhlobo yama activities enziwa intsha yasemphakathini lengiqhamuka ku. Alright, mhlambe umuntu omusha osafisa ukuthuthuka kwezokulingisa isekudanseni mhlambe ungamyala ungathini izingqinamba ezikhona kulomkhakha mhlambe ungamyala uthini? Mangamtshela nje umuntu osamusha nosafisa ukuthi angene emkhakheni kodwa ongazi ukuthi akenze njani, ngingathi nje mina kafushane akazihluphe ngesifiso sakhe o ngephupho lakhe afisa ukuthi alifezekise, ngoba iphupho umuntu liyamhlupha futhi limenza ukuthi angaphumuli. And maqhamuka ingqinamba ngoba zizoqhamuka Nkosi yami ingqinamba kulomhlaba esiphila kuwona, akangalahli ithemba, akanga give up futhi akathathe lento encane seyazi afisa ukuthi ayikhulise bese yahamba funa indawo lapha azoyikhulisa khona ezokwazi ukuthi imsebenzele. Alright, ngikuzwa udalula ukuthi uyi-CEO ya Okamalandela Production, ngikabe ngisho kahle. Mhlambe umuntu ongafisa ukuzojoyina Okamalandela Production ufisa ukuyifollowa ezinkundleni zokuxhumana mhlambe engakuthinta kanjani? Because baningi lana siyafisa mhlambe ukuvelela nathi kwezomabona kude, nami ngingasho ngithi ngomunye wabo. Mhlambe usafisa ukuthinta noma ukuzojoyina Okamalandela Production engakuthinta kanjani? Asiqale la, singaqali ngale eyokuthintana. Uma unekhono ufisa ukuthi uvelele, ngiyacabanga ukuthi iindustry yethu incane injalo iyadinga futhi ukuthi uzihluphe kakhulu ukuthi wazane nabo bonke abantu abakuyona khona uzokwazi ukuthi usizakale ukufezekisa iphupho lakho. iOkamalandela mawufuna ukuyijoyina ufuna ukuthi ube ingcenye yayo, you can contact me ku-074 913 4400. Uma usebenzisa uWhatsApp kuphela ungangithinta ku-060 120 7213, then ngizobe sengiyakuchazela mina ukuthi mina njengomnikazi wayi Okamalandela iziphi izinto esizenzayo and wena sikukhulisa kanjani and silandelela kanjani iphupho lakho, njengoba siwo-Okamalandela nje we name the production cause ivision yethu ukulandela iphupho lalomuntu ofisa ukuthi lifezeke. Wabeka nosafisa ukuchuma sicathi uzwile obuka noma obukayo la ifinyelela khona le video sicathi uzokuthinta nofisayo ukuxhumana nawe because kuningi ukubalile okwenzayo. LID Media sithanda ukubonga kakhulu Okamalandela Production ngokusinikeza ithuba. Please follow Okamalandela Production and LID Media on ezinkundleni zokuxhumana. Siyabonga kakhulu sisonke. Thank you so much.